Singaphakathi ejele, ijele liyakulekelela nje kaningi ngezinto eziningi ezihlukene kulama programs akhayo lapha bakufundisa wona bakulekelele ngezintonyana ezincane ezithile ubambe lokubambayo ubonayo ukuthi akuhambisani nawe ukudedele futhi umuntu nomuntu uyazithuzela lapho. Kodwa ke okungimangaza kakhulu mina population ejele ngesikhathi ngifika medium B alone abantu babecishe bafike ku-4,000 kulabantu abawu-4,000 engikhuluma ngabo u-95% abantu abamnyama u-5% bese kuba yilezi inhlanga zonke ezinye zihlanganiswe ndawonye. Ugcina usewubuza umbuzo ukuthi ngampela ukhona yini umthetho eSouth Africa noma uyambozelwa nje. Kunabantu abangenayo imali abangakwazi ukuzidefenda noma ngabe icase incane kangakanani noma ngabe ilight kangakanani noma ngabe how winnable it is ba ignorant ngoba baya nesikoleni for starters. Okwesibili abanayo imali ne background ke asuke beqhamuka kuyona bese beyinkantolo bayoqeliswa amacala. Uma befika enkantolo kuyaziwa vele abangeke bam-afford ummeli bazonikwa illegal aid board kuthiwa hayi nangu ummeli kahulumeni ummeli wamahhala. Uthola lo mmeli abanikwa yena uzobona abantu aba more than 20 ngosuku oluyi-1 for different cases. Uconsulta nawe 2 minutes abesethi hayi no lo uyaliphika icala akaqualify kufanele ulivume ukuze uqualify. Now uma ngabe kwenzekile ke bakumela uvela ubone ukuthi cha ulwayi wangempela lo ninikwa wona akazi lo muntu noma ilanga liyaphuma noma liyashona noma kwenzakalani ubone ukuthi imfunda amakhwela okwangempela. Mina ngikhuluma ngento ebiyenzeka phambi kwami ngibhekile ngihamba namagqwetha ami walalele lama cases ubone indlela okwenzeka ngayo ubone ukuthi izingane ezimnyama zaze zajijelwe ejele for no reason. Bakhona abantu abahlele ejele abangadeserve basejele ngenxa yonga afford nokulekha ulwazi nokungabi nayo i-support structure ephelele. Bese kuba khona abanye abantu aba-aphilayo for various crimes for various reasons. Uthola ukuthi bafola kule category ekuthiwa ama-spoiled transcript okusho ukuthi ukuze ukwazi uku-aphila for icala lakho fanele uhambe uyothola ama-transcripts. Uma ngabe ufola kuleyo category kusho ukuthi ama-transcripts akho awa-exist. Baqhubeka labo bantu bahlala ejele. Kanti umthetho wase-South Africa uthi labo bantu ba-applyele i-permanent stay ngoba awekho ama-record akulona futhi iphutha labo. It's a system that failed government. But bahlale badonsa abanye baqede 20 years engekho ama-transcripts. Now isizathu ke senza ukuthi ngiveze lezinto engiyivezayo esokuqala yilesi sokuthi asinawo thina umthetho oqondile wase-South Africa nanamhlanje sisasebenzisa i-Roman Dutch law.